Thokozani bogogo nomkhulu salukwase ndoda lesugogo bathini bathi uma kuvula kuvala emzini amadoda u-Aunty Usha. Ngisanda ukubuya ezweni laseNamibia. And khonto engiyibonile and senginotisile isikhathi eside engiyithandayo futhi engenza ukuthi ngithi ukujula ngesimo somqondo ngizibuza ukuthi kwenziwa yini lokho kwenzeka khona uma uqhathanisa nalokhu okwenzeka la eSouth Africa. Abantu baseNamibia indlela yabo yokuxhumana namadlozi isezingeni eliphezulu. Abantu baseNamibia indlela yabo yokuxhumana namadlozi isezingeni eliphezulu kakhulu. Baneyindlela, banemithi futhi eyenza ukuthi isimo sakho somsamo siqonde. Inetwork yakho yomsamo iqonde. Banekhono elimangazayo esigabeni se network yedlozi. Ivele iqonde nje ihlale nje usho ukuthi bayakwazi ukwenza izinto zenzeke. And lento abayenzayo enye into engiyithandile ngayo bayiqala phansi. Mangithi bayaqala phansi umuntu kuma tribes lawo akholele emadlozini, ingane ithi izalwa iyazi ukuthi la ekhaya indlela inkomo nembandela yokuphila la ekhaya idlozi, futhi idlozi lihlonishwa kanjena. Nakho esikwenzayo ukuthi idlozi lizokwazi ukuthi likhulume. Ngendlela abenza ngayo izinto bayazi ukuthi la ekhaya senza kanje, senze kanje, senze kanje, futhi la ekhaya idlozi la ekhaya alikufuni lokhu nalokhu nalokhu nalokhu. Hayi ukuthi in general idlozi alikuthandi lokhu, cha, angikhulumi ngalokho. Thina la eSouth Africa sethu esiningi siyathanda ukusebenzisa ugeneral ngokujwayelekile. Abantu abadala abazwani nalokhu nalokhu nalokhu. That's why kunamanga amaningi athi indlu yangenhla la kushiselwa khona impepho kufanele ukuthi kube yindlu yotshani, kufanele kube uguqa noma kube urondo. Amanga lawo ayikho lento leyo. Kodwa inkolelo esikhula sitshenwa yona noma imkhuba esikhula siyenza ukuthi idlozi lithethwa kuphela endlini yotshani noma eqhugwaneni noma kurondo. Kodwa njena as long as kuyindlu efulelwe ngotshani. Laphana into engiyifundile ukuthi kuze idlozi likwazi ukusondelana nawe, likuthande, likwenzele izinto, nedlozi leli elijujwe kuwena, ngoba idlozi nedlozi lijujelwa izinto ezihlukahlukene komuntu. So idlozi leli elijujwe kuwena kuze lizokwazi ukuthi leli lijujiwe kuwena lifike lenze lokho kufanele likwenze, yikuphi kona okulindelekile kuwena. Kufanele ukuthi ucacise ukuthi noma kuvele kube ukuthi nakho kufanele ukwenze kuze leli dlozi leli likwazi ukusondelana nawe. Umzekelo, idlozi elifuna ukuthi uganwe noma uyohambe uyogana, likhona idlozi elispecific. Yingakho ilokhuzana imishado miningi, futhi imishado yakhona iyabambeka. Ama-rates e-divorce mancane compared to kuthina eSouth Africa. Why? Ngoba umndeni nomndeni uyazi ukuthi idlozi lala ekhaya elijujwele umshado lifuna ukuthi umuntu wesifazane noma umuntu wesilisa ayiphathe ngalendlela. Yini thina esihlulayo
ukuthi sikwazi ukuthi sifinyelele lapho. Thina sihlulwa yini ukuthi sikwazi ukuthi thina senze awethu amadlozi ngoba idlozi labo nedlozi lethu amadlozi afanayo. Abantu abangasekho abake baphila. Bayakwazi futhi kunemithi eyenza ukuthi idlozi lakho lihluzeke. Lihluzeke idlozi lakho. Ngithe mangiyikhuluma lento lena kwenye ivideo kwaba khona umuntu okhomenta kabuhlungu. Ukhomenta kabuhlungu wathi lo muntu wathi hayi usudakiwe ke manje saluka sendoda. Azange ngiyiphendule leyo comment leyo ngoba ngiyengahluthuka. Ukuyiphendula kwami bengizoyiphendula bese ngeba isidomu njengaye lo muntu loyo. Kanti ngisidomu mina ngokwezinga lami ngedwa. So ngase ngathi hayi ake ngisiyeke lesi sidomu esingazi lutho. Ngiyayiphinda ke lento leyo engangishilo kuleyo video. Umuntu uye ayibuze ukuthi nangu ugogo bathini Mbatha udaka utshwala akazi lutho. Into ayazi utshwala phela uyathukana mesedakiwe wenzani ini nangu ugogo bathini Mbatha into engalutho. Lo muntu lona onje ukhomba bathi ugogo bathini Mbatha uthi lento enje ingalithetha ikuthini idlozi lento enje kuzoba umkhulu weingane zami lento. Uthi wena yini yona le? Umuntu akhombe ugogo bathini Mbatha athi ubani indoda engagana yilo mfazi onje. Mfazi muni onje. Lo mfazi usibani uyoba umakoti kabani enje. Njobe ephuza kangaka eshintsha amadoda njobe ugogo bathina ashintsha abafazi yonke into because lento lena yokungaziphathi kahle akuyona irresponsibility yabantu besifazane kuphela. Makuthiwa ungahambulala njena ngendlela othanda ngayo kusungakhulunywa nabantu besifazane kuphela. Nabantu besilisa bayalingcolisa idlozi. So laphana ke ngifundile futhi ukuthi kukhona amakhambi nama rituals enziwayo ukuthi nangoko ugogo bathini Mbatha lo sasithi kuyena lento le lo uyazi abantu sebabizwa ngolo nanguke lo gogo bathini Mbatha useshonile ke manje uyagezwa ukuthi uma seke welile ngoba uyashona bese uyawela awushoni bese kuthiwa usuyidlozi cha uqale ngokuthi ube yithongo. That's why sithi kwela amathongo uqale ube yithongo before uba yidlozi. Uma usuyidlozi usu-asayiniwe right ke bese kufika ke isigaba lana usukugezelwa ukuthi uma usungalena sebenzisa kuphela lokhu okuncane ubukade unakho okulungile. Lokho okunye ungakulethi kuthina. Why kwenziwa lokho? Ngoba noma ungathatha isidakwa esinjengogogo bathini Mbatha esingelutho ikhona into elungile ngaye noma bekade elungile ngaye before ephuza utshwala, before enza izinto azenzayo engalungile. Kusuke egezwa kuvala konke okubi ukuthi njengoba usuyithongo uzothatha isikhathi ke manje na ke wena ukugezeke ukuthi uma usuyidlozi ungabe usazenza lezi zinto lezi because ungabe umkhokho omubi la ekhaya. Siyayivala umuntu ofana nawe siyamvala la ekhaya. Thina si-good eSouth Africa ekuvaleni ingozi. Akuvalwa ingozi kuphela, sikepha uyavalwa nomuntu
ngendlela ezimbi bekade ezenza. Umuntu mekade ehambelana whether wesilisa noma wesifazane iyavalwa lento leyo ikhona into eyenziwayo ukuthi kuvalwe ingangconya kuthiwa hey wayeyisoka hey ubhuti hey una 22 yezingane engazathi it's nice ukuthi walethe intandane eziwu22 emhlabeni. Kuyavalwa lo mkhokha loyo ngoba lento leyo umkhokha okufanele ukuthi uvalwe egcineni. So kubalekile ukuthi si-understand ukuthi idlozi lethu singalenza kanjani ukuthi lifane namadlozi akulesa sizwe lesana engibuya kuso eNamibia. Ngithandile lento leyo futhi kulokho ngahlala kuyona ngoba nami kukhona ade sengiqualifya kukona ngokwezinga lokwelapha kakhulukazi ezinto ebandakanya umsamo. Kodwa lokho sokukhuluma egcineni ukuthi kungani kungithathe 5 years kulokho kuthiwa awubuye ngonyaka ozayo, awubuye ngesizini ezayo, awubuye nini awubuye nini. Kungani kuye kwafika lapho ngizoyichaza leyo egcineni nje khona manje nje. So into eyenzakalayo lana mawuthi lento lena le connection lena abanayo kule mazwe lawana whereby amaphupho aba crystal clear, abaclear njengenkanyezi esibhakabhakeni. Uyabona mawubheka phezulu ubona zinkanyezi lezi, zinkanyezi lezi abe clear. Kwenziwa kanjani? Khona ama ritual. And ngiyajabula uma ngiyajabula laphana uma baveza into yani yobisi. Ngeke ngayikhuluma indaba yobisi. Kubaleka kobisi. Kodwa kule video lena angikhulumi ngona ngokuthi amaphupho in. Ngikhuluma ngendlela ekwenziwa ngayo ukuthi njengoba ba connected kangaka edlozini, thina umehluko uba kuphi kuthina? Kuthina eSouth Africa inkinga iba yodwa. I connection yedlozi suyothwasa ngokuthi nje kuthiwa wena une connection yedlozi ngoba usuyaphupha wena noma usuyaboniswa usunebonakaliso manje na ezicacile ini wena usuyitshela ukuthi hey kufanele ukuthi uyothwasa ngoba wena njalo uyibona unabantu abadala bakini wena usuyothwasa. eSouth Africa every 5th house ungabala imizi o5 kunomuntu ozothi kuthiwa afana ngiyothwasa 5 houses. Every corner eSouth Africa sekhona izangoma. Kunobathini Mbatha, kunobathini Mbatha, kunogogo bathini Mbatha, kunogogo bathini Mbatha. Ubhula amathambe fish, ubhula amathambe snookfish, ubhula ngelokhuzana ngabagobolonde elokhuzana avocado whatever. Yingakho sizingeni ukuthi ugogo bathini Mbatha uma zimnetha izinto sedle phansi asatholakala. Why? Ngoba bengafanele kwaseqaleni ukuthi ahamba yothwasa. So kufanele ukuthi thina sihlukanise. Ngiyacela asifundiseni ukuhlukanisa ukuthi ukunokuxhumana okucacile nabantu abadala noma unobizo. Kunomehluko. Angizukhuluma ngezibonakaliso ezizothi izibonakaliso ezicacisayo ukuthi unobizo yilezi nalezi ngoba
angifuni mina ukuthi le channel yomndeni le esinayo ukuthi iphenduke i-university yokufundisa amaqola. Suzohamba ke umuntu uzoba khona ke umuntu ozohamba ayobhulela abantu ukuthi ya wena ngoba nje uphupha into so kuzoba khona umuntu ozohlaziya amaphupho ngendlela engafanele ngoba nje azwe ku YouTube ukuthi kuthiwa mawuphupha kanje kusho ukuthi unabantu abadala. Kwalokho kuyahlolwa kuhlolisiswe ukuthi unabo yini abantu abadala. Engakusho ukuthi umuntu ongaconfirma nakhona maneqiniso ukuthi ngempela unabantu abadala yilo ebathi unabantu abadala. Ungahambi uyothwasa ngoba utshelwe isangoma ukuthi wena unabantu abadala but wena uyazizwa manje ukuthi hayi ukuthi uya in denial, cha, awunqabe lutho kodwa uyazizwa kodwa still ukuthi hayi ngiyamuzwa impela uMakhosi kodwa mina nabantu abadala engathi hayi khona intambo engahlangani, khona ikamera lingakhanyi, khona inhlamvu kashukela elahlekile akuzwakali. Wena ufanele uzazi ngoba ukuba nabantu abadala ukuyela esikolweni into ozalwa nayo njengomuntu. So ungavumi ukuyothwasa ngoba nakho wena unokuxhumana okuphezulu nani nabantu abadala nedlozi. Ngoba lento leyo vele igeneral sonke fanele sikwazi ukuxhumana nabantu abadala. Akufuneki ukuthi uzube ubaba wekhaya noma uzube umama wekhaya kuphela. Wonke umuntu kuyadingeka ukuthi ekwazi ukuba nokuxhumana nabantu abadala bakubo. Kakhulukazi abazali so that bazokwazi ukuthi kube neguidance ngoba kukhona idlozi elijujelwe isikole ubuhlakani nje. Ulivusa kanjani lo dlozi lelo? Kukhona idlozi elijujele izifo ukuthi manishisa impepho lisukume ledlozi lelo. Mawushisa impepho ingane igula, uhambe uthatha impepho ushise lana kuthi ingane yakho liyahogoliswa. Ucabanga ukuthi iliphi idlozi eliza? Akuzi wonke amadlozi nje nabhu ukuthi azosindisa ingane. Kuba khona idlozi elispecific elifikayo lizosindisa ingane. Ikhona imithi eyenziwayo ehlanganiswayo ngayikhuluma indaba yespice sempepho ehlanganiswayo eyenza ukuthi kube khona ukuxhumana okuright ozokwazi ukuthi wena mawuzoyenza into ukwazi ukuthi uye kwabakini uhambe uyoshisa impepho uthi ngifuna ukuhamba ngiyofuna into yokuphila, ngifuna umsebenzi, ngifuna into ethize so that kuzosukuma lelo dlozi lelo. Yingakho again I repeat, yekani ukusebenzisa izibongo mani phahla. Asiyekeni ukusebenzisa izibongo masiphahla. Kulimaza, akwazi ukuthi ukuhluzeke ledlozi alikwazi ukuhluzeka ngendlela efanele. Kakhulukazi idlozi lakho uma ungakazi ulihluze. Asikiyekeni lokho. So ngithandile mina into yaseNamibia ukuthi as much as baxhumene nedlozi ngeke uthole wonke umuntu manje sekayathwasa. Nala eSouth Africa ngiyacela ngani zakwethu, ngicela sibe careful. Ngicela sibe careful kakhulukazi enganeni zethu. Kunomehluko phakathi komuntu onedlozi nomuntu onama withdrawals edakamizwa. Kuyafana. Uqubuka idlozi nokhala ngazathi ngathi umunye umuntu ukuba ngathi uyahayiza, umunye ngathi senamalimi. Kuyafana nomuntu onama withdrawals edakamizwa. Ziningi ingane zabantu ezambile zayothwasa ngoba nakho zivukwe ilento kanti ama withdrawals. Ingane ihamba iyovakashela umalume ustrict, ayinayo access ingane yama drugs ngoba kuwena uthela wayeka awukwazi ukumonitor ingane bese ingane iba nani, iba nama withdrawals bese kuthiwa hayi ivukwe idlozi limvukele ekhaya konina ngoba nakho limvukele kumalume bese kuthiwa ingane fanele uhambe iyothwasa. Ngesingami mina personal, ngesingami
and into esengiyitshele yona uma kungenzeka kuthiwa kukhona ithwasa elingenayo, kufanele lo thwasa lelo kakhulukazi makuwumuntu osasemncane futhi ombonayo ukuthi engathi lana khona ongashayi kahle, ayi ngiyacela ingane ake ihambe iyocheckwa ukuthi azikho yini idakamizwa egazini. Ingane ingazithwase, ithwasiswe kanti ingane inenkinga yokuthi ibingenayo i-access yani yezidakamizwa. Ingane ishayelwe ibhabhalazi njena yezidakamizwa bese kuthiwa ingane kufanele ihambe iyothwasa ngoba nakho ingane ithi mayivuka lento yasithatha ingane yaphuthumisa gogo bathini bathi afika athi hayi lo ufana kuthwase lokho. Idlozi fana thwasa. Why ngi-advise ngalokho ngoba ike yayenzeka lento lena. Ike yayenzeka lento le ngenhlanhla labantu bafike ngena ngoba bengeke ngibamukele ngoba angibasiza abantu ebusuku bafike ngena vele na ingane nami ngiyayizwela hayi ukuthi into bayikhuluma nami ngiyayizwela ingane kuyahayiza in ngashisa impepho zasegxuma ihlale zami intombi endala yasiyikhulumela ukuthi hayi akahamba ayilokhuzana lona ayothola amaphilisi kadokotela. So musu advise ifamily ukuthi no man akusidlozi leli. Ngicela nihambe nimcheckise igazi, nicheck ukuthi ngabe kwenze njani. Hambani nje kwadokotela kucheckwe igazi. Kwase kutholakala ukuthi ngempela bokhona idakamizwa. Why? Bathe uhambile wathwasa endaweni ethize kwase kuba nengqinamba kulo ndawo leyo wasebuye ekhaya nakho kumanje lento siyamvuka usho ukuthi ngempela lengane nedlozi kanti ingane ibinenkinga yezidakamizwa. Ingane akayisizeni ingane ngokwezidakamizwa isimo masinjalo. Nalokho futhi ngiphinde ngakufunda futhi khona le ezweni laseNamibia wagcizelela vele ezintweni ethi ngilokhu ngizenza ngendlela ethi ngenza ngayo. Bogogo nomkhulu kungithathe iminyaka emihlanu ukuthi ngifunde noma ngibe nabantu abangabelaphi bendabuko abahlanganayo kane onyakeni eNamibia lapho kufundiswana khona ngokujula ngokwesimo somsamo. Ngokujula ngokusimo somsamo ukuthi lento yasemsamo uthi uyenzisise ngisho kuthiwa umsamo uphehlelwa amanzi amnyama kanjani ngisho kuthiwa umuzi wala ekhaya awukazi kube nomsamo lokhu kwathi dwe noma la ekhaya umsamo ade ukhona kodwa make bashisa impepho ingane vele ife. Ulazi lwami belu limited beluncane ulwazi lami and azange ngiqualify kwaza kwaba iminyaka emihlanu ngoba bangitshenile nje bathi ngile kulokhu ukuthi bengingahlambulukile ngendlela efanele, bengingakhulile ngokomqondo hayi ngeminyaka, ngokomqondo ngendlela efanele, bengingenzi ngendlela efanele, bengingayiphethe mina ngendlela efanele, bebengekho labantu athi be around mina ngakule minyaka leyo ewu5 bebengekho right around mina, which means bengekho conducive ukuthi ngingafika ezingeni lokuthi ngingathinta izinto ezikhuluma ngomsamo ngendlela efanele. Indlela bengenza ngayo bi average, ibisebenza kwabanye ibingasebenzi kwabanye, ibikade iaverage indlela ade ngisebenza ngayo. Nguzwile lokho iqiniso liyababa ngasonke isikhathi. Lela ngibabela nami lelo qiniso lelo ngathi kodwa ngalamukela njengoba linjalo lelo qiniso lelo ukuthi bengekho right. Mina bengekho right sukela ngithandelana ababayibeka ukuthi sukela esimeni somqondo wami bungahluzukile nomkhule ngokwanele ukuthi ngingenza izinto zomsamo ngendlela efanele. So
nakho engibuye nakho bengucabangile vele ukuthi ngizokwenza makusakhulunywa, kodwa kwasekukhulunywa ke angiyena ke lo muntu lona othi metshenwa into bese ngithi I thought as much. Nami ngicabanga lokho. Angikuthandi lokho. So angikwenzi lakho. Even if into bengicabanga angikwenzi lokho. Ngiyamamukela umuntu engitshene kakhulukazi umuntu ongikhulisayo ukuthi nakho ke kufanele ukwenze. Akulula kodwa kufanele uhambe uyokwenza. So engikwenzayo ke manje ukuthi kufanele ngilungise lapha engone khona. Uma ke kukhona umuntu noma umndeni lapho engenza khona ilati noma ngenza khona into ebandakanya isimo sedlozi, kwangenzeka ngendlela umuntu agculiseka ngayo, sengisho ukuthi ngendlela mhlambe engathembisa ngayo, kodwa wena uyazi noma nina niwumndeni niyazi ukuthi for sure 100% thina sasala senza lento lena salukazi sendoda owathi asosala siyenza. Uma wazi ukuthi isimo sinjalo kulungile, uchaza ukuthi kufanele ukuthi ngilungise, ngimisele ukukulungisa lokho. Ayikho i-refund ezoba khona, ke ngikucacise lokho. I-refund ukuthi mina ngiphakamisa isandla ngithi uma kukwenzeka ngathinta isimo somsamo, ngashiya ukuthi anigculisekile ngendlela okwenzeka ngayo, noma wafika ekhaya ngakwenzela umsamo ohambayo wabona ukuthi awugculisekile ngendlela okwenzeka ngayo, kodwa wena uma uyinuka amakhwapha uqinisekile ukuthi ngempela wena noma nina nisale nenza ngendlela ngangigayide ngayo, then chaza ukuthi kufanele ukuthi ngibuye ngizolungisa. Uma sekwenzekile ke nathola omunye umuntu, ayikho into esizoyenza ngalokho, ngoba mina senguphahlele ukuthi labo asebathola umuntu ngiphahle ukuthi akwenzeke ngendlela okomqondo, ngendlela engangazi ngayo nami. Imile nje njalo, ayifune ukutolikwa ukuya phambili lokho sichaza siyalena le. Ayifuni simosha. So ngiyacela ke ukuthi silungiseni kanjalo ke. Kodwa ke okunye njena ukuthi kuningi engufundile, kuningi engibuye nakho, ngijabule ngendlela exakukwenza. Yingakho ngihlezi ngintena noma masifundisana lana ngithi yazi i-network yakho nedlozi kufanele ukuthi wena ube umsamo. And confirmiwe lapha ukuthi umsamo ufanele ukuthi ube wena uqobo. Wena ufanele ube umsamo wakho. Awube khona ke wasekhaya ke la wonke umuntu efika khona ezokwenza izinto. And ngeke ube umsamo wena alright ekubeni uhambulana. Uyibiza ngesoka noma uthi wena hayi ngoba muhle. Baningi abantu abanedlozi elihle, kodwa idlozi lihamba ngoba namhlanje ubulele noSibusiso, kusasa ulele noSikhumbuzo, ninini ulele noSibanibani, bese idlozi lidla phansi. Liyabaleka idlozi uma ungahlambulukile. Liyathutha kwesinye isikhathi, lingabaleki, lithuthe ukuthi aliphinde libuye kuwena ngoba awuhlambulukile. Leyo video ke sisazoyenza ukuthi uhlambuluka kanjani ngokuphelele, ukuthi ukwazi ukuthi noma induku sengikwenzela into yakho isihlangene, lento iphile kuwena, ube umsamo wena ohambayo. Angime lapha salukazi sendoda ugogo bathini bathi umavula kuvale emzini emadoda. U-Auntie Usha, your number 1 locksmith. Nizwile ngabatomulile abawu-12 abazohamba bayofundela ukwakha i-course ye-4 weeks. Sazoyichaza lo ndaba ukuthi kwenzeke kanjani, kodwa kwenzekile.
futhi bengeke ngikwenze ngedwa. Ngiyabonga. Thokozani.